Ubungadoyi wena. Ubungantshontshela thina. Eh? Ubukanti ophelela. Khuluma khuluma nawe mani. Mina ngantshontshelwa kanjani ngazi kahle ukuthi ngizokubulala. Ngikunikeza ithuba lesibili futhi. Khuluma uphawuda wethu nemali yethu ushonephi? Angazi. Oh. Ubona ukuthi uyidwede ngobuka mina wena, eh? Eh? Samson. Doti muntu owenzeka la. Boss ngiyajabula usuzwafika. Nangu clever. Ubhizi aphusha lapha esitendini sethu. Ngasemango lapha erenke. Ubhizi aphusha. Uyafika Nkosi yami lapho oqa wenkosi. Uyambuza ukuthi kule ndawo aphusha kuye sabani system. Kunokuba yena aphendule. Hayi isinqumo sokuyibulala imvu kaThixo. Uthe masebulele ngithola kwamavobe tavern. Ubhizi uyajuxuza uyajabula. Ujabulela ukubulala into elunge kanjena ulapho. Sam. Awuzula sikhuluma. Boss. Awungena. Manje ubona kumqondo omuhle. Yayibona? Umlethe la. Eh? Ubona kumqondo omuhle ukuthi lo muntu umlethe la endaweni yethu. Boss ngithe ngimlethe kuwena uthi kumvavanya kancane. Aphendule ukuthi upowder wethu nemali yethu kushonsephi. Wena ikhanda lakho alisebenzi wena. Yabona ukuthi yimpi lo suyiqala manje. Yabazi abantu beyidakamizwa banjani, eh? Bazokuhlasela. Bayingozi labantu. Sesizobhekana nabo ke sibe sisabhekene nomphathi. Wena ikhanda lakho alisebenzi. Boss usungena amanzi amadolweni. Asiqede ngalenja manje. Ndoda madoda. Sekuyiso-ke lesi sikhathi. Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi mina nawe sibhizi kakhulu. Akufuzile ngabe sila. Singamoshelani isikhathi. Tshela mina. Ubani okuthumela ukuthi uzotshentshela mina? Jike futhi uzodayisa endaweni yami. Eh? Khuluma sinambathu bani? Angazi lutho. Angazi. Lalela mina. Wena tshela mina. Yabona mina uma ungitshela ukuthi uyoka ngikudedela. Themba mina. Ngidedele. Ngidedele angazi. Kalula nje kanjalo. Wena uyalazi udaba wena wenza thina iphuphu. Funeka wazi ukuthi uyabona masuka la oyedwa wethu uzobe efile. Ngizwa kahle. Zimbili indlela. Lo muntu okuthumela kufaka emanyaleni amakhulu. Ntshontshela abantu abarong. Njengamanje impilo yakho ilenga entambeni kakotini. Uzwa kahle. Kufuna wena usitshele ukuthi uthunywe ubani. Ngizokuthatha usebenzele mina. Awucabangi ukuthi usebenzela mina wena. Eh? Ithuba lela. Kuseyithuba-ke leli ukuthi ukhethe. Konke kusezandleni zami. Ezandleni zakho. Ukhonze. Dubuleka ba? Angithi khona ukufunda wena. Senza njani? Ndoda yamadoda. Hawu mphathi. Ngabe konke kuhamba kahle ngavakashelwa uwena ekuseni nje. Ngahamba kanjani konke kahle? Kunabantu obathembile bakushaya emva kwendlela. Hayi hlupha lana-ke nina mphathi. Ngifuna izinto zenu hlezi zihamba kahle ngaso sonke isikhathi. Lento ngeke iziyenzeke. Ngeke la uzolokhu uhleli lapha phezulu. Funeka wehle baba semhlabeni la kusakusa. Yeke Ngicela ukuthi ukudedela. uwakhumbule lawo magama akho. Ngiyacela ukuthi uwakhumbule lawo mazwi akho. Ngoba ngelinye ilanga uzowagwinya. Yazi kwakubi ukuzwa lokho. Ngoba ngishodi ngayo umuntu ozongigwinyisa wona lawo magama asho. Noma uzogwinyiswa uwena. Ungaba yimina Magawula. Uyazi wena ungabona sengathi yonke into ihamba kahle. Kanti lapho kubheda kakhulu. Futhi angizange kuwe. Ngize kuqhawekazi. Wena usuka le kwakho uzongisabisa la. Futhi uyakungizabisa uzongibalisela. Ngiyakuswenkisa njengoba ngithi futhi usuka kwakho. Wena unani kwakho wena ulopho. Phuma ejele ungenalutho. Wazi khona uhamba utetema nje uyindoda endala. Angithi kwakuyiplan yakho yokuthi mina ufake noqhawekazi phakathi uthi ngiboshwe mina kuze ngofele ejele. Akwenzakalanga ke lokho. Sengikhona ke manje ngifuna ngokwami. Manje yonke lento oyikhuluma inikeza ilungelo ukuthi uzongena emzini wami uzofuna umfazi wami. Usubheda. Ungazongidakelwa mina ngizwa umfazi wami lo. Yazi wena odakiwe nje ubungena ugqoka isigqoko emzini wami. Nadivosa nalo mfazi kanti kusho ukuthini ukudivosa la kuwena? Mani kuyacaca ukuthi wena omnikeza incindezi ukuthi aze angidivorce mina. Incindezi yani yona leyo. Kwenzakalani lana? Kwenzakalani? Hayibo. Uza le boyfriend yakho. Khona ngathi nizingane zesikole. Lalela. Ubheda wena. Ikhona Umuzi i-boyfriend wendoda engaka? Eh? Ikhona i-boyfriend engaka? Eh? Ngindoda mina, ngisiyi boyfriend. Angifundile impela ukuthi uboy ngiyawazi ukuthi uthini. Angisiyi boyfriend mina. Ngisuzongigcwensa emzini wami wena. Hawu. Nangu lo muntu. Manje khona indoda ihamba inyonyobela abafazi babantu. Umuntu uyalima. Lalela. Lalela. Umuzi wendoda lo. Mina nami likhumbuza isadivorce. Angisasiyo umfazi wakho. Naye yami indoda. Ngicela uphume ngomuzi. Usitshele. Phuma uhambe. Boshwa lesi. Sisadukile lesi La ekhaya Siyabhoma ngeke soze ngahamba ngakayisho lento engifuna ukutshela lo yona. Wena uzokunxuza kancane kancane. Lalela. Ngithe phuma. Awumazi umagawula wena. Ngithe Ufike phuma. ekhaya-ke la. Hamba la. Baba, miyeke. Phuma la ekhaya. Phuma la. Phuma. Hey, ngihlekela ngaphansi kwejazi. Ungafunga ukuthi uze esifeni nempahla ezimnyama. Hamba la. Nayi ingulube enginonela. Emzini wami uzofuna umfazi wami. Yehlisa umoya baba. Bazongicasula nami. Hawu tata nifunani la? Hawu Hawu uzani la uzani la uzani la. Kupha. Sibeke ikhwama thina. Hayi. Yo, Mageba. Sayisitoru nje. Awu seniyibonela ukuthi nina nihlala kuphi. Ngingaba la ekhaya phela mina. Kwamageba. Ngisebahle bomntwana usithulu kandaba unkonyana lenkosi madoda. Asayibonge. Mageba phela umthetho wethu manje. Eh ngabe umthetho wakho kodwa mina ngisathintwa selokhu waza ku-interview waphindanga wangithinta. Buka lo seyintombi kangakanani. Ingane engiyondlayo ke sekumele ngayiboni ke mina. Yazi bhuti uyangixaka. Ingane wena usiza uzosivakashela. Lokho wahamba nje ngathi labo bhuti baseGoli abahamba ngoJanuary eze beyivuyele ngoDisemba babethandile futhi. Usadedela lo ngaphansi kwekhala Hayi namanje. too much phela. Lalela awuchazele mina. Kwenzakalani nawe? Ngiyakufonela. Ifoni yakho nje iya straight to voicemail. Inkinga yodwa phela ngalahla ifoni ngathi ngenza iSIM swap zangabuyela izinamba zenu manje konke kusha and umama uzongibulala ke ngiyamcabanga nje. Hayi ke ufile nje. Nini ikhwama engaka wenze njani? Webhuti lalela phela. Usisi wakho useyi social worker. Umsebenzi wami ke phela lo usebenzile ndaba usebenzile ndaba. Hello, ngikhona phela nami. Hayibo, ngane. Good. Aha. Interview le esagcina nakuyoyenza ne. Iyona lesingibeke la manje. Yeah. So ngithaya ngize ke bhuti ngoba phela awutholakala efonini. Angazi into engizoyithini ngempela le angazi into engizoyithini kodwa ungqesta lo indaba yesikole usuyenze njani? Yini? Angifuni cishathi kwakho, angifuni kwa two room. Ih, awukahle ukuphapha amahle. Bengeke ngimshiye noma lo. Ubengeke ke vele sale noma ngoba ubezohlupha umama lo. Wenze kahle wamletha la ukuze kuzomqondisa thwi. Yeah. So ngimfunela isikole ke ezipho zonke. Nawe yamazi kungqesta wakini ama marks akhe. Ngithathe. Okay okay sobuye sikhulume ke le. Sobuye sikhulume. Ngiyabona. Cela iy'ntombi zakho seyiphela iy'ndawo zama-sleep over. Owazini ngama sleep over wena. Yini? Kamera sengelami manje. Shop Mageba. Hayibo. Ucabangani? Ngicabanga into engitshela uqhawekazi namhlanje. Qhawekazi, utheni? Uthe sibhizi sishayisana ngamakhanda nje. Umuntu okuyena yena othathe lezi zinto umphathi kodwa ngisayibuza ukuthi kanjani. Hayi, ngiyamsukela. Nina nje nirobhana nodwa lapha. Awusuqala ukungidumisa ikhanda ke manje. Kanti lezi zinto kufanele ibuye itholakale, upowder imali, kuningi kakhulu lezi zinto. Umagawula lo. Nidlalela umagawula wena utshotha uhlakaniphile kunenonke. Wo wo wo. Wena njalo masiqala sikhuluma le ndaba. Uvele lokhu unakashela igama likaMagawula, unakashela igama likaMagawula. Ulizibekele likaqhawekazi engilikhulumayo. Vele uye. Hawu. Awuboni yini kanti vele uye. Soyicela ivuthiwe. Impuphu yani manje futhi le? Impuphu. Hawu, umsebenzi wami uklina lana. Usunondeza impuphu manje wena. Umsebenzi wakho yebo ukuklina la endlini. Ngesonto eliphelile besidla irice, nayizolo besidla irice. Kodwa namhlanje kunempuphu la. Akusona ngisho impuphu lena uflower. Kazi makuflower ufunani emakamelweni? Angithembeke namhlanje ukuthi umuntu uzolala edla amagwenya. Maybe or maybe not. Ake ngivele ngiyobona uMagawula kuningi okufanele sikulungise. And okunye kwakho yikho kanye okusenza singaboni ngasolinye. Yazini ke ngiyaphuma ke kulento yenu. Ngoba manje ngiyakubonisa awuboniseki. Usumbona wami vele uthatha inotice. Wenza kahle uphume. Yindaba zamadoda lezi. Uthi ungiqhunsulela amehlo. Clean la. Clean la. Umuntu wathandana nenungu. Clean. Lona sifakana. Yilona ikhaya lethu elisha leli guys. Ikhaya lethu. But you did all the choosing. Avuyi bullshit wena. Hawu. Wena ntobe udanka unawo umthetho wakho, eh? Ubukuphi ingole ezansi singenelwa amanzi endlini yangapha? Awumtshele. Imali ingekho. Oh, songalokho nconda simuzi kababa. Ngithi sohlala la ematshani. Eva uthi ubaba osebenzele kanzima kanjalo amuze wakhe. Hayi well bakithi ngicela singene ngaphakathi. Akusizi ukulokhu siphikisana ngento eyisashintsha. Sekamadla kovula futhi lona ekhaya lethu elisha leli. Hey qinisile sisidala singene ngaphakathi. Phela sodlala lo. Okokuqala umese mebaleke lokushini egcwele yona ematshana le. Usuhlala khona ke manje. Ake sibone kusisi omdala ukuthi usikhetheleni. Kuyokusiza ukushintsha leyo attitude ngoba uyamazi usokho omdala ukuthi une taste. Yinkinga yakhona. No, ukuthi wena usisi wakho ngithatha inqumo ngaphandle ukuthi nikhulume nami. Nizwe at least my opinion kuyo yonke lento eyenzeka lana. Sikuthathaphi? Eh? Sikuthathaphi? Ngoba ubusisi noma usakulanda ngabe usahleli khona le mhlasuza wena. Mina vela mina asada lekhaya and wena ngeke understand. Ngiyafisa ngabazali bami basekhona yazi. Wena kahle kahle kumele uvule la wena. Ngiyakubona ingqondo yakho ayisebenzi, eh? Ubona ukuthi sesisele sodwa manje. Mina silwela ukuthi impilo iqhubeke iye phambili manje ngingasibuyisele emumva. Sewenze njani guys? Nibangani manje? Sifika nje emzini omusha senuvula ngengxabano. Awani kahleni please. Bethe ngicela ungitholele ijuice ngafokoma. Akushibhi kodwa sister, yabo ifana nathi mkuthiwa zomile. Iyona inkinga yeni leyo ukuthi vele nomele utshwala mase niphuza niphuze ethi nize nidakwe. Ayikho indaba yenu. Hlale phansi Dobe. Yazi Dobe, ukuhamba kwabazali bethu emhlabeni kwasimangaza sonke. Nami ngike ngifisa ukuthi ngangcono ukuthi bagula mhlambe ngabamba ngayeka ngabanakekela ngayidelisa. Kodwa lokho akuzange kuze kwenzeke. Ngiyakwazi lokho. Dobe sonke salahlekelwa. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele sihambe siblame wonke umuntu. Njengoba sisele manje, kumele sivuke siyithathe thina. Ngiyacela mntana mama. Yeah. Ngiyakuzwa. 98. Eh. Sure. Kukwambe. Ya. Hayi wosanenda, wosanenda. Hey, umuntu waze wakhathala namhlanje. Hey. Oh what a day. Yo, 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 yo. Engathi bengiqalile. Nazo ke mfana, hayi wazi umphathi ke mfana. Hey. Wenze njani? Hey. Hayi phuza phuza. Usale wenzani ke la? Kathi mina ngisahambile. Ngingenzani kodwa mphathi la? Ngoba ngiphuzela na ugoloko akukho kunye. Yeah. Good mfana wami. Yazi ukuthini ke lokho kumagawula. Akusoli lutho nje ukuthi imina ngathatha imali yakhe. Indaba ezemnandi ke lezo. Woza nendaba mphathi, ngilalele. Isilima phela lesiya. Futhi esizenzo clever njani? Ho. Angisaqondi ke manje. Usho ukuthi kuyadunguza. Akazi lutho noma liyasa noma li Usasho ukudunguza. Udunguza kwelimnyama ihlathi leli. Angazi ukuthi uqhawekazi wayibonene kule kuleya silima lesiya. Nazo bengazi ukuthi ubuyela uMiss Q la. Kodwa hayi uMagawula. Sewambiza ngoMiss Q manje. One thing for sure, qhawekazi wami. Uyabona usasho njalo. Ngike ngikhumbule ukuthi imizwa yendoda ngeke uze uyilawule. Ngisho isiqonda ngqo ehlathini njengehhashi elifakwa amatomu. Ngcono ke masizwana ke lapho. Akuhambe uye lapha ya kwamagawula. Ufike khona uthi umnyakanyakazisa kancane. Ngizokwenza njengobusho mhlonishwa. Vale lo mnyango. Ngazi abantu abadlula ngendlela bezindaba zethu. Ngizela ngani? Ntombi, kuhamba kahle kodwa. Ayikho into ehamba kahle Sam. Mhla wahamba kahle usuku lolo ke bekubuye ngale impahla zami. Okwamanje ayikho into ehamba kahle Sam. Funa impahla zami, powder wami, imali yami. Hawu Ntombi, namanje salokhu ubelesele uthi yimi ngithathe lo powder nale mali. Zolo lokho kade ngibhizi ngihubhana nabafana. Elinye lamasale ngize ngaliletha la kuwena. Sam, wena uzozulisa la. Uzoyicingisa ukuthi kuhamba kanjani. Ngize ngabamba ingane yabantu. Ngibambe into engekho. Ayikho into ephathekayo engiyitholile kulo muntu omlethela. Ntombi, usakhuluma nami kanje. Wazi kahle ukuthi mina nawe sisuka kude kanjani. Yileyo ke engayisebenzi Sam. Ngoba lo Jesu ekhona nje wajikela umfundi wakhe omkhulu. So mina ngeke ngize ngiyifake leyo nto isho ekhanda lami. Ngifuna imali yami Sam. Hayi, ngikuzwa ngawe ke lokho. Mina angiyenzi into efana naleyo. Uyabona ukuthi usuyadelela Sam. Uza kwami. Uzongeyisa. Utshontsha upowder wami. Utshontsha nemali yami. Yini inkinga yakho Sam? Cha ke Mntungwa, bengezile ukuzokwedelela. Empeleni bengifuna sizohlala phansi, sixoxe sibonisane ukuthi uyena bani lo muntu osijwayela kabi uthathele izimpahla. Kahle kahle bese mawungitshela uma ngibuka ubonani, eh? Busilima sakho. Hayi, angivele ngihambeke Mntungwa. Ngoba bengithi ngifuna sizobonisana, kodwa manje ngiyabona ayikho into engizoyibonisana Hlala phansi, Uyashisa. hlala phansi la. Hlala phansi la. Kahle kahle yini Sam mawungibuka mina ubonani Sam, eh? Isilima sakho. Yini sengixegisela kakhulu. Ngikuhlekela kakhulu Sam. Yikho usungenza isilima nje. Mntungwa, ungibheka kahle, uhlaziya futhi kahle. Usho ukuthi mina sengathatha impahla zakho? Ngithini Sam, eh? Ngithini Sam? Ngoba kukho okuphathekayo kulethayo. Awulethi imali yami, awulethi powder wami, awulethi ngisho abantu abatshontsha powder wami. Funeka ngithini ke Sam, eh? Ngithathe kuphi mina kuwena? Ufakazi wena Mntungwa, ngiyazama. Awukwazi amlutho ke ngoba ngiboni mina. Khuphula amasokisi. Ngifuna impahla zami la. Lalela ke ngikutshele Mntungwa. Umuntu okuyena yena othathe lezi zinto umphathi. Ngapho ubani lo? Oh. Thobani. Ngena Mntungwa. Ngena. Awu baba. Awu. Sam. Hawu. Hey nkulu. Eh, awusakhuluphele. Yini njani ba? Hey, sikhona. Hayi nathi sakufana. Hey, khuluphele mfana. Yeah. Kodwa ke Thobani awungitshela. Ukusho nje ukuthi baba ngiyeza ngisendleleni. Awusengayi inamba yami. Mntungwa uyibambe lapho. Ake ngithi ukuhamba ngoba ngiyabona ukuthi kuningi ufuna ukuxoxa nondodana. Kodwa ke uze ungakhohlwa lento esibike sikade sikhuluma mina nawe. Uma ukhohlwe yiyona uzobuya ikhohlwe wena uqobo. Angihambe Mntungwa. Ngikuzwa kahle Mntungwa. Yebo. Samsem, awuze sekubiza ngoMntungwa. Khanda lami liyaduma udunyiswa naye lo mfana ogama sethu ushu. Awungitshele uphuma phi wena? Hawu baba. Emva kwesikhathi eside kangaka yagcina ukubonana yona indlela ongabingela indodana yakho le. Awungitshele. Ngizophinde ngikubuze isibili futhi uphuma phi wena? Cha baba bengisemandini. Ufunani lapha emandeni? Waxoshwa yini la ekhaya? Nakhona usho uma uhamba uvele uyeqa nje. Yini inkinga yakho Thobani? Cha, washo ukuthi baba benginetoho bengilibambile khona emandeni manje sekuphele lona-ke. Ngase ngithatha isinqumo ukuthi angibuye ngize ekhaya ngizobuyisa kahle ingqondo baba. Oyisehhotela la. Kubuyiswa ingqondo la umuntu mase ehanjelwe ingqondo noma esephelelwe imali. Hayi bo baba. Usubuthukile usuyabuya la. Kanti kwenze njani? Kade kusikhona kithi la. Wangizelile ngalo shuni obolile. Wena nginikeza umsebenzi wakuxaka wabaleka. Iyona-ke into efike sibangeke baba leyo. Iyona into efike sibanga ukuthi njalo ngifuna ukungiphatha njalo. Wena isiphukuphuku impela wena. Awazi ukuthi umuntu okondla okuphathayo. Kwenzela ukudla baba. Yenza ukudla lapho ungangenzeli mina ukudla ungenzele ophuzwayo. Uyakubheda la. Hawu, nakho lokhu. Kudliwa yimina ukuthi ngifuna ukuphatha. Nayo ingulube nginonela ifika nje. Ah, yeah, yeah, yeah. Yelele, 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 mama. Wentombi, we ngicela ukubuza siphalaphala. Engabe sengithanda kodwa noma sengiyacasa. Engabe Yona mafinyela, ungaze ungijwayela kabi wena. Ngibuza ukuthi ufunani la. Makuxa kusho lokho okuzelela bona ufike ngayo. Kahle ngamagabade mntu. Phathi. Angikufuni eduze komndeni wami. Angizwa ukuthi ngithini. Nami angikhulumi ngemfana endala nengangawo. Sengiyahamba.